We Talk Football SA sinodumisani ngubani oqhamuka le phansi kwaZulu mfowethu igame uyibone kanjani Mbomvu? Hayi, ngokwami ibeyihamba kahle, angeke ngibe nezikhalo eziningi ngaphandle kokuthi nje amathuba siwashwebile. Bengingafisa ukuthi ingabe bekuthiwa sikore noma amabili nje okungasenani. Yabe zokwenza ukuthi makufikwa le. Yebo kunjalo nje. Mhlambe mawubona abelaphi nje mhlamba amaphutha ngokubona kwakho. No, hayi ngathi nje akubanga usuku oluhle kulama player akade ethola amathuba. Not sesingawagxeka ngalokho. Hayi, siyabonga uNdamane banokukhala ngaye abantu. Ubone kanjani umdlalo? No, uNdamane umfana omhle kakhulu. Ungafanele serashe simjaje. Kufanele simakhe. Ngicabanga ukuthi nje udlale kahle kakhulu namhlanje. Siyabonga Mbomvu. Talk Football SA yonke ama-platform uzosithola, usubscribe e-YouTube. Ngiyabonga kakhulu. Ngumane.